Madoda omkhandlu, njengoba nazi ukuthi akekho la phakathi kwethu ongasihlambulula unkosikazi kaZamcolo. Umoya ungitshelile ukuthi umkaZamcolo uyohlanjululwa le eMozambique. UZamcolo akakwazi ukuhamba ashiya isihlalo sakhe edengwane nje singenamuntu. Lokho kungaba nobungozi obukhona. Funa sizivikele sihlalo. Mkhandlu, besike sathi kuyidingida noZamcolo le ndaba. Uzothi mase ezohamba uzobe sehlele konke okuzokwenzeka bese yahamba. Mkhandlu ongcwele asethembe kuzoba njalo. Ngoba ngeke sikwamukele ukuthi kube namankentshana azofuna isihlalo sikaMkhulule. Ngeke sikuvume lokho. Ya. Nganibamba. Nenzani la? Ubani lo thina bizana umhlangano ngaphandle kwani? Yini leniphekwayo la? Ngiyadlula lapha ngithi ngiyabuka ngiyanibona content niphekwe nguyazana. Yini leniphekwayo? Akatsheni asikubizanga ngoba umhlangano awudingi. Ayikho into la ethempelini lenkosi engangidingi mina. Uma kula ethempelini lenkosi kudinga mina konke. Ukungidelela lokho enikwenzayo. Yeah, asabe kuthembu. Ngizoyithola lento eniphekwayo. Ngizomthola eniphekwayo. Inkomo uyidayisa zonke. Futhi angisole ngalokho. Ngenza okwakufanele ukuthi ngikwenze ngaleso sikhathi. Asibonge nje umthembu ukuthi uyisindisile impilo yakho. Nakho sasendawonye futhi. Kulungile ngiyabona baba. Ngiyabona ukuthi asisenalutho ngempela. Kusho ukuthi nje kungenzeka sibe sesemgaqweni emasontweni ambalwa. Cha. Ngeke kwenzeke lokho. Ngizolenza icebo. Mhlawumbe kuzomela ukuthi ngidayise ezinye impahla zami zokugqoka ukwenza imadlana baba. Kunomama abayithandayo indlela engigqoka ngayo. Ngiyasibesika isidingo sokuthi wenze leyo nto ungakhathazeki. Sikulesimo esibi kanje nje ngenxa yebhili yami yasesibhedlela. Ngingakwazi ukupheka emshadweni, ngipheke Mamzobe, mina njengenhloko yomndeni ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyasilungisa lesi simo. Wena beka injolozela yakhe empilweni yakho ukuthi uyalulama ngokufanele. Ngiyacela.